Omkhulu ubaphatheleni abantu lapha eLufereng eGoli. Lapha eLufereng eGoli baphathela imithi eminingi, bathela umuntu wogana wentombi, baphethela umuntu wenhlahla ukuthi bephumelele, bephethe nasi induku enkulu yokuvimba izinto okuthiwa insimbi. Lo muthi umuntu omkhulu kakhulu wokuvimba izitha nabantu abokubhejela abantu abafungelayo. Bephethe nasi induku yeyikhundla yokuthi uphakame ube yinkunzi, uphathe emsebenzini uhola imali njengemali ehamba nanaka amafutha la ekhasetshenza kwefutha futhi fanele ukwazi lokho. Uphakame uye phezulu ube indumandumana udume abelungu bekuthande. Yonke indawo uphumelele into zakho efisayo. Sondela kumahlaba ehlezi ezokugeza kuqinile ngoba nje uba yini ungaphumeli nje awuqiniwe uncolile. Geza ube muhle. Nemithi yamango unikeze yona ngifika ngugeze eqala mfowethu ukuqinile ube muhle. Ngikwenza ube yinsizwa, ngikwenza ubukeke uthandeke. Ugeze umahlaba ehlezi abantu sebebuyile kumahlaba ehlezi sebeyibonile impumelelo. Abanye ke ngisakhala ngabe abangakaboni impumelelo. Ngicela belandelele kumahlaba ehlezi ukuze umahlaba zihambe nezinto ziphumelele ziye phambili. Mfowethu ngicela uzimisele. Nawe ntombi nansi induku yakho ikhona. Induku yakho yomendo wakho. Ufuna ugana indoda uyayithanda, indoda isiyehlele uthando ayisakufuni. Kodwa uyayibona indoda manje akusayi nje ngasenze basasithandana eqaleni. Sekunoshintsho selukhona. Nansi induku ufanele uyithole intombi yami okuthiwa uncamashela. Uncamashela lo uthi noma ngabe kuthiwa bovu njani noncama nozwana nendoda uzwigana ushadele kuyona. Ungazugila imkhuba ukuthi ngoba usiyenza izinto uzogila imkhuba engalungile. Umuntu wamahlaba ehlezi awufuni lokho. Mase uthathile uqonda ukuthi uthatha umuntu wamahlaba ehlezi le ndoda ngiyithanda ngoba kuzoyigana. Siyabona. Ndoda ufuna igubhu